Ngiyakuvusela ngegama likaJesu kuphi nakuphi lapho ukhona khona. Ufuleke litfuba lekulalela nayi iRhapsody yemaqiniso lokuyincwadi lebhalwe ngumfundisi Chris oyakhilwa me-DSC DSC DD. Lamuhla ke ngolwesine 26 enyangeni yeNgongoni eminyakeni wa-2025. Kanti-ke umfundisi Chris lamuhla usifundisa ngesihloko lesithi phatha kahle bamvu. Amen. Uvula-ke umlayeto wakhe kubaseRoma 12 verse 10 lapho khona livi laNkulunkulu lithi thandzanani ngelithambo lwebuzalwane nijakiselane ngekuhloniphana. Amen. Bewatini ukuthi loko lokunika labanye imphatfo lobanika yona empeleni iya kuNkulunkulu. Nguloko lokushiwo liBhayibheli. Uma-ke usita lophuyile unika Simakadze sikweleti utakubhadala. Taga 19 verse 17. Ngakho nawentela labanye lokuhle ungacali ukhonone ngako. Kunaloko jabula. Wase wakhonona ngaloko lokuhle lokwentako, ubulala kusebenta kwakho. Khumbula loko lokushiwo liBhayibheli, yendani konke ngaphandle kwekukhonona. Ngekwenta njalo, utikhombisa kuba ngumfana sibili waNkulunkulu lote sici, loveta kukhanya kwakhe emkhatsini wesitukulwane lesigwegwile nalesiphambene. KubaseFiliphi 2 verse 14 kuya ku-15. Amen. Nawulungile futhi unesisa kulabanye awudzingi kugadza lutho kubo ngaloko ngoba liBhayibheli lithi eNkosini utawemukela umvuzo. Amen. Kuba seKholose 3 verse 23 kuya ku-24 uthi nanoma yini leniyentako kwenteni ngenhlitiyo shengatsi nikwenta eNkosini hhayi kumumvu. Nati kutsi eNkosini nitawemukela umklomelo welifa ngoba nikhonta iNkhosi lengiKhristu. Amen. Wonke lophatsa bantfu kahle uba ngulophumelelako ngesikhashana nje leni ngoba uNkulunkulu ubaphatsa kahle bantfu futhi uhlala bagadzile labo labaveta simo sakhe. Khumbula wasitsandza kakhulu wate wafumela indvodzana yakhe Jesu kutawufa esikhundleni setfu kuze sisindziswe. KuJohane 3 verse 16. Amen. Ufuna-ke labo labafanana naye ekusindziseni, kubusisa nekutsandza labanye kuze atoveta umusa nemandla akhe ngabo. Amen. Ngako-ke vumela lutsambo lwakhe lugelete luphume kuwe melula. Banake bamfu ngekweliciniso futhi uvume kubasita. Ngetikhatsi tonkhe lapho-ke litfuba litiveta, nika lusito lwakho. Buta ngakusita yini? Futhi nase ucedzile chubeka ubute kukhona yini lokunye lengingakwentela kona. Kwentekani nangabe bona bangakuphathi kahle akunandzaba. Amen. LiBhayibheli lithi ungaphindziseli lokubi ngalokubi noma inhlamba ngenhlamba. Kunaloko buyisela sibusiso esikhundleni salokubi ngoba wabitelwa loku ukuze udle liva lesibusiso. 1 Petro 3 verse 9. Amen. Sakata lithambo, sakata kuphila, sakata injabulo. Khisimusi ungaloko yenta labanye bafakaze ukuthi timphilo tabo tagucuka tabangcono ngobe bahlangana nawe. Amen. Kucubanga nesifundvo salamuhla ungafundza baseFesu 4 verse 32, Luka 6 verse 27 to 36 nakwaseGalathiya 6 verse 10 kanye naMateyu 5 verse 44 kuya ku-45. Amen. Kulesikhathi nyalo sitawutsatsa nanguye umthandazo utawusho emva kwami uthi babe lotsandzekako ngiyakubonga ngeluthambo lwakho loluthelwa enhlitweni yami ngumoya longcwele futhi nami lengiluphi lengilukhipha melula ngisakata injabulo kuthula neluthambo yonke indzawo ngoba ungente sitsha sesibusiso emhlabeni wami. Labo lengihlangana nabo bafakaza ngebuhle bakho, luthambo, umusa nesibusiso labasitfokotelako ngenca yami. Egameni likaJesu Kristu, amen. Beyimnandzi kakhulu iRhapsody yalamuhla. Umfundisi Chris uyasiyala uthi-ke asiphathe kahle bamvu. Amen. Siyakumema-ke ukuthi wente Jesu abe yinkosi yekuphila kwakho ngekuthi-ke uthandaze nangu umthandazo emva kwami. Shano-ke uthi Nkosi Nkulunkulu, ngiyakholwa ngenhlitiyo yami yonke kuJesu Kristu, indvodzana yaNkulunkulu lophilako. Ngiyakholwa ukuthi wangifela futhi uNkulunkulu wamvusa ekufeni. Ngiyakholwa ukuthi uyaphila lamuhla. Ngiyavuma ngemlomo wami kutsi Jesu Kristu uyiNkhosi yekuphila kwami kusukela lomuhla. Ngaye nangeligama lakhe nginekuphila lokuphakadze, sengitelwe kabusha. Ngiyabonga Nkhosi ngekusindzisa umphefumulo wami. Nyalo sengingumfana waNkulunkulu. Haleluya! Siyakuhalalisela nyalo sewungumfana waNkulunkulu. Kanti-ke kufundza kabanti ngempilo yakho lensha kuKristu sikhona njengelibandla laseChrist Embassy eSwatini. Ungasishayela ku-7607 2865 noma ke 76124 136 noma ke usibhalele eposini letfu lembane lelithi ce eswatini at gmail.com. Siyabonga. Kanti-ke ngifuna ukuthi ukhumbule ukuthi kulalela kwakho kwale Rhapsody yemaciniso lomuhla akukabi nje yimvo ukuthi uyithole ngeliphuba, kepha kube yimvo lehlelwe nguNkulunkulu kujinja impilo yakho lamuhla. Amen.